Kuyabuyeka bafethu, kuyabuyeka impela. Kuyabuyeka bafethu. Sikhona. Hayi. Kuyabuyeka. Cela volume. Khuluma nabantu labo. Yeah. Awuhleza smart food ayikodwa kulesidingo. Bafethu kosami bafethu belungu baba bakhulu bafethu kumnandi kakhulu. Ibambene ke kosami la e-studio njengoba ubona kuyimi igama mina ngusithembe Somboza Fakude uFan Dam usibali ngapha umanager wami. Bathina abantu mfethu bayajabula kakhulu. Vele ke uyaziwa ke uRodesha ushoti Matindana singamzothi dlamkhova yaqaswa khona mhlawumbe ngani kuhlukudlu kuhamba kwaleyo moto ukuthi mayise bhenga sothandweni hayi khipha inkawu nenja ngempela ibeke obayo na. So Kawule yeah, so yeah, bafethu ngiyabonga kakhulu futhi into ngikhuthaza indlela enisupporta ngayo umsebenzi enginenzela wona. Yikho ke mangibheke e-studio ke ngicabanga kabanzi ukuthi hey la abantu mangingabaculela ngempela into ephambene bazolwa nami. So ngiyangizama ngaso isikhathi ukuthi mangithatha isiginqi sami ngibheke e-studio ngisuke ngifike lapha ngingalibala ukudlala ngenze lokho akwazi okuzothi makuphuma kuniduduze kunithathe kunibeke kunesule inyembezi kanjalo kunye kunijabulisa kunye kunikhandele ngisho imali. Mina ngangayitshela ukuthi mhlawumbe lento engiyenzayo noma lo msebenzi engiwenzayo uyogcina uyinto enjengalento. Ngangithi ngiyadlala nje ngisawumfana noma khona sewumfana namanje ngisasemakhaya. Kodwa egcineni into yagcina ngempela yaphenduka ifame. Kodwa ke yaphendulwa yinina bafethu bodade wethu nobhuti bonke nomama nami akhehla ka nomkhulu zothi ngaze kusekuseni sibala bafethu. Ngiyangithanda ukukhuluma nani ukuthi ngilomuntu mhlawumbe noma onamahloni. Kodwa ngiyenza short mase ngifika kini noma ngifika e-stage ngizama ukuthi nginganibonisi ukuthi ngiyanesaba noma ngiyanihlonipha. Isimo sokuthi ke mawusebenza kubelungu ke umlungu uhleze umhlonipha noma wayesiphi isikhathi ukuze akwazi ukupha umsebenzi. Nginama group bafethu ngisebenza nawo kamaningi ngisebenza nama abnormal. Awami ama abnormal phela asungulwa yimina nobaba umanager wami omnye. Ngiphinde ngisebenze ngiphinde ngisebenze nofana ufana ke ngathini mdala khona endimeni kaMaskandi kodwa ngizothi uyavela ngoba uqale ukusebenza nami saphusha album yakhe iphumile impela ingoma yakhe kakhulu khona ingoma adume kakhulu ethi odwendweni. Ngiphinde ngisebenza no malume uStability lapha engoma eTVS. Ngiphinde ngisebenze noSazwayo bayabaza abaningi. Ngisebenza noJiva, ngisebenza nobaba uSothole. La kuMaskandi angikhethi lutho mina. Uma ngabe nje ku clean angisho ukuthi mina ngiclean. So uma ngabe into yakhona ihlonipheke ngiyasondela kuleyo nto leyo ngifaka isandla nami emdibemoni uyabona. Ngiyahlanganyela kahle ngiye ngikhumbule ingoma kaBaba uMashwabana ukuthi
ukuthi kunendoda ayisiqhumama yayingahlanganyeli nabo umphakathi noma kuthiwa kunomsebenzi yangalubeki ngoba yayinemali mhlawumbe engagcwali indlu mangicabangela uthe ngelilanga kwevele kwenzeka imistake yashonelwa kuthiwa izibotho zendawo zaveza thamela ilanga cabanga ukuthi bona abantu bokuqala ebathembi bazongcwabisa umfazi wakhe bathi no mama bendawo bageza bayele edolobheni obaba bayihambele basala kanje ngoba kubalulekile ukuthi uma uzwa kuthiwa zubekile asiyodondweni ngena phakathi nawe uyabona angazi bafana amakhuluma kalini uyabona Bacheka abantu ukuthi bathini bafuna usibenzeleni bathini yini abayidingayo njengamanje yebo njengamanje ngibona nje nangu umuntu sawubona mfafa kude khuphuka lapho abnormal sinqamo sodidla ngiyakuzwa mina engomeni nangomunye ngezansi uthi kulukudu sheba bam hawu uyabona ke uyalazi bathini yebo nango umuntu ishoti matindane sinqamo sodidla mkhova uyacasula kwamhla nango umuntu sifuna ingoma yakho isendleleni bafethu ingoma yiyo nje sisenanku umshini na siphezukwayo nanku umshini wabelungu bafethu lapha kanda yona njengoba sila iyophuma emhlophe nje njengeqo nje mfowethu iyophuma igezekile hayi siyophuma igezekile mfowethu awu madoda mhlawumbe niyakhumbula lapha Uyanteka makelwane ngoba kuhamba kahle kuwe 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 Asaye bingamanisuka intamo bathandi bomculo kaMroza bathandi bomculo kaShoti Matindane bathandi bomculo kaMfafa Kude angingedwa ke la emisebenzini sibaningi njengoba ubona sibambisene yebo khona umuntu akaphefumule ke ngokwezwi yimi engisebenzayo ngaba nenhlanhla kuNkulunkulu mina wangipha ukuthi ngiyakhona ukudlala isiginci ngumaskandi impela nje mangisendlini yasidonsa ngikhulume naso ngaba nenhlanhla futhi ukuthi mangisebenza ngiyenze sure ukuthi ngingaculeli into wake wayizwa uculele into entsha bafethu umsebenzi lo uzoba khona uzophuma bengicela bonke futhi ama group lawo engibambisene nawo nwese nabo bonke nje umaskandi ke esibambe nabo emculweni kamaskandi nibeseke nabo bonke ke abaculi ke abakhona emhlabeni makhona umculi noma ubani ke ozamayo ngendlela azama ngayo akangabulawa umuntu akangacindezelwa umuntu akangafelwa amathe musu ukuthi ingane mase secrash uthi wena ngeke siqede isikole wena ufuna iduduze noma uyakhe ukuthi ngiyakufisa mntanami kusasa ukubona ume la ebhodini nami ufundisa kusasa uyabona so mina ngifisa ukuthi mhlawumbe makwenzeka noma sekufika isikhathi ukuthi ngiyashenqa kube khona abantu abayothi mina ngila ngikhona uMroza kuvele kuyimanje bakhona kukhona ngisho abalingisa mina ke abaculisa kwami okukhomba ukuthi okukhomba ukuthi mhlawumbe into engiyenzayo ngicabanga ukuthi iyangazi kodwa yabo so okwami kwenzeka ngisaphila nginenhlanhla ke mina ngoba umlando wami uqopheka ngisaphila ngisho unyaka mina ngushaya ngiphila bafethu ngiyabonga umphathi uyathetha manje ukuthi nisale kahle hey hlale kunje ngakuzidinga phansi hlale kunje
ngihlale nje